Sanibonani la ku-One Show Phakama, Bingelelo Sifundo. Isihlabane somculo kaMaskandi, uSenzo Ntencane Zondi, sibopha abaculi abangonina bezingane zakhe, futhi sifuna basihlawule ngesigidi samarandi uma bengazihoxisi izinhlamba abasithuka ngazo ezinkundleni zokuxhumana. Iy'ntokazi zisolwa ngokuhlambalaza uNtencane ey'nkundleni zokuxhumana nemenenja yakhe uMandisa Dlamini. uNtencane usolwa ngokungondli nokuhlukumeza ngokushaya onina bey'ngane zakhe uma befuna imali yesondlo. Ngicela nje mbukeli wethu usho umbono wakho ngalolu daba, ukuthi ngabe isenzo saNtencane sokufuna isigidi samarandi ngabe silungeleni, kanti nomama bey'ngane zakhe ngabe kulungile yini ukuthi bemhlambalaze ey'nkundleni zokuxhumana? Ngicela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga. Ke popo Satan engqawula, ke popo Satan engqawula.